Manje pho imake into engibuza ukuthi le nto besingasikwazi ukuhlala phansi sikhuluma into le. Angithi sithi Iziphi izinto zakho? Cela ulalele kahle. Noma kamera afuna amakamera aqala. Uwena olwayo. Uwena yokugcina. Ngisho utholani? Kanjani? Ima bazothina abantu bengibona ke mina kulo msebenzi engiwenza kulo mkhakha engikuona mina. Bazothi ngiqona. Yona ufuna ukungiveza ko TV manje. Ubonakala ukuthi isigebengu. Ngisigebengu. Ungazuthi ugebengu umuntu wakini. Ngimgebenga ngani? Kumthathela 5000 nje. Ngikhize ngithatha 5000 mina. Ngakuthuma ama-iPhone awuthi. Imasithi Cha. Relax. Sisi ngicela mina lento silungiseni kahle. Asilungise ke manje ukizwa kahle. Kanjani? Yabantu. Fanele balinde phela bona ngesikhathi mase konke into right ngizokunika into yakho. Ngitshela balinde kanjani ngemali yakho. Ngeke isikhathi sesisi. Siside kanjani? Sesisi. Seyiphelile inyanga. Imake nibuza wena ukuthi into misoko chani vele namhlanje vele iqhathake lapha kwakho. Kodwa ngeke kuphele u3 months onke. U3 months ngamntanga athi akangilinde wakithi ngeke ngayithola into ayifunayo. Ngeke kuphele kodwa u3. Lento ayi-order uzoyithola. Akekho umuntu engimordera mina ngayithola into yakhe. U3 months usuphelelani? Usuphelelani? Ngathi akangilinde njena. Yini nengakwazi ukungilinda yena? Ungitshela ukuthi wena into osukuyi-order even if nento ongayi-order manje ku-online ithatha leso sikhathi. Iyaprocessa yonke into. Iyaprocessa yonke into. Ngisho shipping yakhona naye. Ubuka into imiqhamuka lepha ngalo kolwandle. Iza la U3 months. U3 months. Manje ngisho ukuthi kosho wona leyo ukuthi mina hamba ngifaka ama-TV mina. Ahamba ngishutha. Angishutha. Hawu namkhithi ungijwayela kabi. Akuyona yakho imali. Akuyona yakho. Akafuseke ke mina ngizomnyisela imali yakhe. Ngizomuyisela imali yakhe. Sis, yazi mhlambe wena u-understand la. Usisakalwi nawe. Usisi into emletha. Cha ngibuza amakhamera yindaba engifaka amakhamera. Ngiyakuchazela nje. Yindaba engifaka amakhamera. Yini? Usisi njengoba ekuletha la akakulethele ukuthi ufuna ukuthi akubukanise nabantu. Manje usisi into eze namakhamera la ufuna ukuthi wena ufuna ungibonisa nabantu basekhaya wena kahle kahle mina ngivela ko TV manje mina futhi mina ngiyakweleta mina nabacustomer bami angaphila kodwa kumina hayi lonke lento yenzayo Ngicela kahle manje usuyangijikela. ngicela kahle wrong lento yenzayo wrong ngakuthi ngilinde ngakuthi ngilinde uzothola into oyifunayo ngamthatha angilinde nje yini elula usisi njengoba efike nathi ufikele ukuthi abonise phela labantu abamhlukumezayo abanikazi bemali abonise ukuthi kahle efonini ngamkhombisa yonke ngamtshela ukuthi yonke into isa process manje mina fanele ngenze njani understand wena fanele ngenze njani bakuthuka kanjani bakubiza ngeqola nemali yabo kuwena understand awumlaleli hawu mntaka sisungijikela kanjena ukhona shame wena usungidayisa kumanje usuzongiveza ngisho ko TV uzongiveza ko TV yabona into yangenza wrong kanjani konje ngikuveza ko TV uzofunda isifundo ngifunda isifundo kanjani wena uyaninga naseswami wena usuyangidayisa manje uya wrong lento yenzayo kodwa wrong lento yenzayo nani niyambuka nani ngasi ngicangilinde akazi mina ngiqolo umuntu abathu baqolile baningi hayi mnazi inqolo akazi inqolo emuntu yinto makazi ngena amaphosa la ekhaya sina ngaqola abantu kanti sinzi ngoba sengenile bafem manje ngizona ningibopheni ke phela ke ngoba shuthi impahla ayikho ke ngibopheni ke phela ngithi impahla ayikho ngibopheni ngisasinongifaka epolice station ngoba imali shuthi ayikho ke nempahla ayikho futhi ngidlile ke phela ke impahla ke kuyacaca okay sis aphela nini nazi kakhulu angithi okay yini nazi kakhulu ngoba yabona indaba amakhamera letha la ekhaya ngeke ngawaletha isigebengu sis ifuna utrend yonke indawo nje ubona ukuthi ukuthi ke usisi abone ukuthi yini ayidingayo la endlini and leyo nto sizoyithatha uyathanda awuthandi usixolele nje intombazana ngoba kwenze njani sizoyithatha makukuthi noma ufuna ukufonela ngisungicela abangane singendlela ukuthi shuthi ungifuni awukazi ungicabangela mina ufonela ubaba mina ngenzama izobuka ni-TV izobuka ni-TV ngenzama hayi ngeke wena yazazi ungimoshile azobuka uma wabe uthi hayi ungimoshile shemba manje fanele ukuphumela ekhaya sibenzele ingane zami mina fanele iphume hayi wrong kodwa lento yenza wrong uzomethela abantu uzomethela amakhamera la ekhaya kumele kwenziweni nawe ukhuluma kakhulu nawe cha ukhuluma kakhulu nawe kumele kwenziweni ngakhuluma kakhulu nawe ukhuluma kakhulu shuthi
wena inkinga wena. Wena ungikhatha nomntasi wami wena. Wena ungikhatha nomntasi wami wena. Wena ukhuluma kakhulu wena. Yazi mina. Indaba ungikhatha naye wena. Yazi usisi mina mase ngikhuluma. Mina ngingathatha ngisho yonke into la endlini. Mase kukhuluma mina. Hey uyithathe uzobona. Qaphela uyithathe. Uyithathe uzobona. Uyithathe la ekhaya hamba. Happy. Yini manje? Hey yazi kubi. Ngiphatha la ekhaya yapho. Buka impahla zala ekhaya. Sambeni. Mkhisa ngiyaxolisa mntakazi soxoxa nawe. Mkhisa xoxa.